siyakhulekela umaphanda phansi ebuyeni uthi maqede kuhlopheka ababhema bafakaza sekunjani wena okhona la ku TikTok wami ngidlulisa ivideo uNkulunkulu ekubusise ngiyahamba ngemgedeni namhlanje ngisohambeni elibheke entabeni phezulu emgedeni ngoba ningibona nje ngiready izolo bengisemanzini namhlanje ngentabeni commenta ngegama lakho lapho uNkulunkulu ekubusise uNkulunkulu konke ozokwenza ngozocabanga emqondweni wakho uthinta ifoni yakho uNkulunkulu ekubusise uthola umsebenzi ongasebenzi uvuleka inhlanhla uqaqeke zonke izinto ngoba nibona-ke ngiyakhuphuka libaleleke liyaqala manje liyashintsha ake sibone ukuthi namhlanje nengifika phezulu ayishintshi nemvula ngiyanyuka manje ngifika phezulu hawu itifende oh asikho-ke sengikhohlile siyanyuka asambeni bazalwane uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu enithande uNkulunkulu ebenani Jehova benani Khuba ngizokufika phezulu mfowethu siyakhona phezulu uNkulunkulu nje ebusisa sambeni bafethu uNkulunkulu enibusise njenganamhlanje ngiyemgedeni ngiyaphakathi emgedeni la ngiyokhuleka khona ngiyokwenza izimangaliso niyazi-ke nani abantu kusasa ngisekhona ngila eBigville abantu kusasa beze bezolanda izibusiso kwamaphanda phansi sasa ngiyajika ngibuyele eGoli abantu abaphume ngobuningi uzolanda iwasho uzobusisa uyabashova umshova lebashovile nje umshova inkinga umshova uqhatha abantu nodala okudura ya bayametha ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise nishade ninona zonke umkhulu wesizwe umkhulu onithandayo umkhulu wesizwe weqiniso umkhulu onithandayo uyakhupha manje entabeni asambeni uNkulunkulu enibusise.